Izimpawu zokuchama zivame kakhulu emphakathini, zithinta cishe i-15 kuya ku-20 yabantu jikelele. Iningi labaguli abanjalo, amadoda, abesifazane, abafana, amantombazane, nezingane, bangelashwa ngokusekelwe ekuhlolweni okungangenisi lutho emzimbeni. Kodwa kuneziguli ezithile ezingaphenduli kahle ekwelashweni noma ezinezinye izinkinga ezihambisanayo ezingase zidinge ukuhlolwa okuhlaselayo ukuze kutholwe kahle ukuthi kwenzekani ezingeni lesinye. Futhi indlela engcono kakhulu yokwenza lokho ngocwaningo lwevidiyo lwe-urodynamics. Senzani ku-urodynamics yevidiyo? Ingxenye yevidiyo, njengoba igama lisho, iwukubonisa okwenzekayo esinyeni nasemlonyeni wesinye ngesikhathi isinye sigcina umchamo nangesikhathi sichama. Kanti i-urodynamics yona ngokuyinhloko iwukulinganisa imvindezi esinyeni kanye nemizwa yesinye ukuze sizame ukuqonda ukuthi isinye sigcina kanjani umchamo nokuthi umlomo wesinye uziphatha kanjani uma sichama. Ukusebenzisa ividiyo urodynamics kungaba kubalulekile kakhulu ekuphathweni kwesinye esinokuphazamiseka kwenhliziyo noma imithambo. Kungaba kubaluleke kakhulu ezigulini ezinesifo sika-Parkinson futhi ezihlela ukuhlinzwa kwendlala yesinye. Amanye amadoda anesifo sika-Parkinson angase abe nezimo ezifana ne-Parkinson ezingaphenduli nhlobo ezinqubweni zokuhlinzwa ze-prostate, futhi ukuhlukanisa lezi zimo ezimbili kudinga ukusetshenziswa kwevidiyo. Ngoba i-urodynamics ethafeni noma evamile iyehluleka ukuhlukanisa lezi zimo ezimbili. Ezigulini ezine-neurogenic bladder enobungozi obukhulu, i-urodynamics yevidiyo ingabaluleka ekuqinisekiseni ukuthi isinye siphephile ezinso futhi sivimbele noma yikuphi ukulahlekelwa kokusebenza kwezinso okungenzeka ngeshwa kwezinye zalezi zingane noma abantu abadala uma isinye singalawulwa ngendlela efanele.